Kuvalwe ingxenye yemayini iSibanye Stillwater Platinum eRustenburg ngemva kokuthi izisebenzi zayo ezingamashmi nesikhombisa okubalwa kuzo nezikhulu zitheleleke ngegciwane iCovid-19. Lemiphumela ivele ngemuva kokuhlolwa kwezisebenzi zalemayini ukulungiselela ukubuya kwazo ngesonto elizayo uma izwe lehlela esigabeni sesithathu se-lockdown. Ngokusho kweziphathimandla zemayini zonke izisebenzi ezitholakale naleli gciwane azinawo umlando wokuphumela ngaphandle kwaseRustenburg selokhu kwaqala uhlelo lokuvalwa thaqqa kokusebenza kwezinto ezweni. Lemayini ithi bonke labo abasuleleke ngaleli gciwane bebengenazo izimpawu kanti sebehlukanisiwe nalabo abangakatheleleki. All in all, we've got a total of 57 that have been screened and confirmed to be COVID infected. Iziphathimandla zezempilo eNorthwest zikhathazekile ngokuthi lesifundazwe siphenduka isizinda salolu bhubhane. This is a very problematic appearance and it's going to plunge us into a very serious crisis very soon. I can tell you, if in a week we get these numbers, we are going to degenerate closer to what is happening to every area that is an epicenter. Usambatha uthi imboni yezimayini ibambe elikhulu iqhaza njengoba senyuka ngamandla nje isibalo sabantu abahaqwe lesifo. Ubese nxusa umnyango wezokumbiwayo ukuthi uqinise izinhlaka zawo zezokuphepha. Inkampani zemayini ezisikhombisa sezihlangene zinabantu abangamashumi asebesulelekile njengoba esifundazweni iNorthwest beyikhulu namashumi 23 abantu asebesulelekile.